Welcome to my channel. Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuzo zonke izidalwa enazalwa nezembethe. Ngingumzilikazi kaMashobana, ingane yamakhehla ozalo kaDonga kaMavuso, ngiyizingane likaNjomsho. Siyabaphatha abantu abadala, shaya isandla phezu kwesinye amago. Bantwana bakamoya, bantwana bami benqange, namhlanje bengisacela ukuthi sikhulisane ngemfihlakalo yama self-initiate. Ingabe yini i-self-initiate? Ingabe intwaso yamaphupho yenzeka kanjani? Yenzeka kubantwana bakamoya abaphathiswe ngaluphi uhlobo? Ingabe kuliqiniso yini ukuthi kukhona abantwana bakamoya abathwasiswa yidlozi labo, abathwasisa zidalwa zabo abazembethe na? Bantwana bakamoya, bengisacela ukuthi sihlaziye umehluko phakathi kwentwaso nentwaso yamaphupho. Ukuze ubizelwe entwasweni la khona wena kumele uhambe uyoguqa ukugobela. Yingoba kukhona idlozi elikwembathayo ngenhloso yani na, ngenhloso yokuthi wena ulilungisele izinto zayo. Ulilungisa kanjani ke izinto zayo? Wena usuke usengulweni, unengulo yedlozi, uguliswa yilesidalwa lesi esiqubuka kuwe, esifuna ukuthi uhambe uyosilungiselela ukuze wena uzoba ngumelaphi wendabuko. Uma siphakama lesidalwa lesi, siphakama ngosizi ngenxa yokuthi indlela nengulo yedlozi inzima kakhulu. Ukuze uphakamele ubizo lwakho edlozini, kusuke kungemnandi, kusuke kunosizi, kunzima, kukhona izimo odlula kuzo ezinzima ngendlela yesimanga. Ukuze ke ulaphe lobumzima osukubhekene nabo, sekumele wena undlule kuphi, uhambe uyoguqa ukugobela, uye esikhupheni ukuze kuzolashwa lengulo yedlozi, idlozi likwembethe likwazi ukubhoboka. Yes. Uma sekufika isikhathi sokuthi wena idlozi liyakubiza, usuyasabela. Lalela ukuthi le process yenzeka kanjani. Akusiwena ozihambisayo ukugobela. Awukwazi ukuhamba uyohlola ngempilo yakho ebese athi ugobela kumele uhlale phansi udla amagobongo, kuthiwa kumele ngikuthwasise, kumele ube yithwasana, kumele udle amagobongo ukuze wena uzogcina uyinyanga noma isangoma. Hamba ekhaya uyopakisha impahla zakho ubuye ngizokuthwasisa. Ayihambi kanjalo bantwana kamoya. Endulo uba umntwana kamoya ebizelwe ensebenzweni yokuthi kumele agcine engumelaphi wendabuko, ithonga noma idlozi lalitshontsha lona. Ithonga lalenza isulubezi ngaphakathi kwekhaya. Isikhathi esiningi litshontsha enzulwini zobusuku, kungaziwa la ekhaya ukuthi wena uyephi, ngenxa yokuthi ithonga lenza isulubezi. Likuthumela la khona usizo lwakho lukhona, likuthumela kugobela ozokwazi ukukusiza alaphe lengulo yedlozi. Awuziyeli wena ukugobela, kodwa ukhishwa yidlozi likuthumela khona uzolashwa lengulo yakho. Uma ufika kugobela, ugobela usuke kulindile, azi ngawe ukuthi wena usendleleni. Awakhe amathongo asuke semhlebelile ngawe, amtshela ukuthi khona umntwana kamoya osendleleni ongubani bani uthunyelwe ulona lo ukuthi wena msize ngalokhu nalokho. Usuke azi ngawe. Uma ufika kugobela, ugobela usuke kulindile vele, akubize ngamagama akho, akwamukele. Yezwa. Uma esakwamukelile, ugobela kakakuthinti, kakakwenzi lutho. Uzothumela isigijimi sekhaya siyobika ekhaya ukuthi wena usendaweni ukuthi. Ebese umndeni wakho ubhekisa amabobo la khona wena osukukhona. Ugobela kakuthinti.
akakwenzi lutho, akagqizisi lutho, akakwenzi lutho, usuke linda umndeni wakho ukuthi bawufike. Uma usufikile umndeni wakho ubona ukuthi ula, bese bayayibophezela kugobela ukuthi yebo baba ungaqhubeka naye, sina siyazibophezela ukuthi konke okufanelekayo nokudingakalayo kule process yentwaso yakho, thina njengomndeni wakhe siyazibophezela ukuthi sizokwenza. Bese khani iqala ke iprocess yentwaso yakho. Kodwa manje siphila ezikhathini zokugcina la khona uhamba uyohlola uyozwa ngempilo yakho, ugobela akuthwasisa, akuhlalise phansi, akudlisa amagobongo, kodwa kusuke kungasilona ubizo lwakho. Uma ugobela, uma uyohlola, inyanga ithi kumele ngikudlisa amagobongo, noma inyanga ithi idalwa zakho zithi kangikuthwasise, amanga lawo, amanga ahlaza nje qwe, amampunge lawo. Akusiyo indlela yokubizelwa obizweni labantu abadala ukuthi wena kwamele udlule entwasweni ugcine ngumelaphi wendabuko, kwamele udle intwaso, wenze wonke lama processes odinge ukuthi wenze. Amanga lawo uma umelaphi azokutshela nje ngehlelo ukuthi kuthiwa ngikuthwasise, ayikho into enjengaleyo, ayikho nje into enjengaleyo. Ngenhlonipho nango yithoba amanga ahlaza. Ungayenzi lonto leyo ukuthi uhambe uyohlola ugcine usuhlele emzini kaGobela azagcine kwenza umfazi ngenxa yokuthi uthi kuthiwa akakuthwasisi. Akusile iqiniso lelo. Manje siphile ezikhathini zensuku zogcina la khona abantwana bakamoya banikezwa ngisho ioption yokuthi hamba upakishe isikhwama. Umbona umntwana kamoya ehamba ekhaya eyopakisha isikhwama eziyisa yena koGobela. Siphile ezikhathini ezinzima ensukwini zogcina la khona izidalwa zethu sihambela ngaphambili, la khona sithemba amazwi abelaphi kodwa singalaleli izwi lezidalwa zethu esizembethe. Uhambe la uyopakisha isikhwama uyise nawe koGobela, uze ungalenzi iphutha lokunikezela ngophathiswe kona, ungalenzi iphutha lokunikezela ngezidalwa zakho koGobela abanganalo iqiniso, kubelaphi bendabuko abanganalo iqiniso. Umeke mntwana kamoya, wena unengulo yedlozi, isabelo sakho ubiziwe wena ukuthi egcineni kumele ube ngumelaphi wendabuko, kwamele uphekwe ngoGobela. Nilandela usikompilo lempande kaGobela. Isigodlo nesigodlo sinosikompilo lalo nenqubompilo yabo abenza ngayo nabaphila ngayo, okumele uyilandelele. Yenzeka kanjani iprocess ye-self initiation? Ukuze ube i-self initiator, izidalwa zakho zisuke zikubizile, wena wase uyasabela, wanikezela uhambeni lakho, wanikezela wena siqu sakho, ukuze izidalwa zakho zizokwazi ukuthi zikuhole. Uma uyi-self initiator, wena usuke uhamba nobukhosi. Igazi lobukhosi ligijima emthanjeni yakho. Khumbula mntwana kamoya ukuthi uma uhamba namakhosi awukhothami. Kungani uma uhamba namakhosi ungakhothami na? Yingoba i-crown yobukhosi izidalwa zakho zikumbathisa yona ozalweni lakho, kungakho singakhothami. Yiziphi-ke izizathu ezenza umntwana kamoya abe i-self initiate? Yiziphi izathu ezenza izidalwa zakho, idlozi lakho olembethe noma elikwembethe lingafuni ukuthi wena uhambe uye entwasweni uyokuqa kuGobela na? Yingoba izidalwa zakho zakufeza konke okwakumele bakufeze uhambeni labo nasengulweni yabo yedlozi. Izidalwa zakho
akukho okushodayo egazini labo. Zalugcina usikompilo lengulo ledlozi, zahamba zaya esikhupheni, zathwasa, zayidla intwaso, zadlula kuyo yonke imigubu nosikompilo elenziwayo kugobela, laze kwafika la khona bephothula khona. So egazini labo akukho abashoda ngakho, okumele wena uhambe uye kugobela, uyogoqa kugobela ukuze azokulekelela ngakho. Cha, wakwenza konke esaphila esenyameni. Bantwana bakamoya, bengisacela ukuthi ukhumbule ukuthi endulo intwaso yamakhosi yayingenzeki esidlangalaleni. Intwaso yamakhosi yayingenzeki emehlweni esizwe. Umelaphi noma inyanga noma isangoma esasikwazi ukuthwasisa amakhosi sasikhombwa ngumuno kamenzi, umuno kamvelinqange uqobo. Umelaphi owelapha amalunga asebukhosini kwakungabi noma imuphi umelaphi endulo. Intwaso yamakhosi endulo yayihlonishwa ngendlela eyisimanga. Intwaso yamakhosi yayibonakala as a sacred process esizweni uma amakhosi ezodlula kule process yentwaso. Ubona kanjani ke njengomntwana kamoya oyi-self-initiate ukuthi sekuyisikhathi lapho khona ithonga selikukhulisa lona siko salo? Iziphi impawu obanazo? Uma sekufika isikhathi la khona ithonga noma idlozi lakho elikwembethe seliphakama, lizenzela, lizifundisela wena, lizikhulisela wena, uqala ngokuthi iprocess oqala kunawo wonke, wena uba sesikoleni la khona uthonga khona ufunda. Uyafunda kufike isikhathi sokuthi wena ubhale izivivinyo, uzibhale izivivinyo sakho. Kufika isikhathi la khona kuphuma khona imiphumela, uphase kulokufunda obukufunda, kuze kufike isikhathi la khona wena ugogoda khona ufaka impulampula ye-graduation, ugraduator. Kuba isiqalo sabantwana abaningi bamoya abangama-self-initiate ababizelwe entwasweni yamaphupho leyo. Ingabe le process la khona uzibona ufunda khona ichaza ukuthini? Ichaza ukuthi manje idalwa zakho, idlozi elikwembethe seliyaphakama manje, seliyazenzela, liyazibambela lona siqu salo, liyazifundisela wena lona siqu sawo, ngaphandle kokulekelelwa ngabanye abelaphi, ngaphandle kokuthi wena uhambe uyogoqa kugobela. Okunye, idlozi zonke izinto ezikufundisa zona ngamaphupho ngesikhathi usesikoleni ufunda, ziyagxila emqondweni wakho. They are engraved in your brain, ziyagxila kawuzikhohlwa. Isikhathi esiningi after i-graduation, usugraduatile ke ngamaphupho, uyaqala manje ube spiritually intelligent, ube nolwazi olunzulu ongalazi ukuthi liqhamukaphi. Izinto zikamoya uyaqala uzazi, ihlo lakho likamoya manje seliyakwazi ukuhlolisisa izinto, unolwazi olunzima ongazi ukuthi ulithathaphi, because there is no source behind the knowledge that we have. There is no source, but you are intelligent. Makuza kwizimo zikamoya, you just know things naturally. Yonke into iza kuwe nje naturally. Yabo? Izidalwa ke zikukhulisa kanjani ke wena as a self-initiate? Ukhuliswa kanjani ngentwaso yamaphupho? Yenzeka kanjani intwaso yamaphupho na?
Isikhathi esiningi wena mntwana kamoya usuke ungazi ukuthi usentwasweni yamaphupho. You don't realize that you are being taught by your ancestors or your spiritual guide. You don't realize that. Amaphupho akho ayakhulisa. Uqala manje uyibona ukhula uma kuza esimene sikamoya ngenxa yamaphupho nezinkulumo zamathongo ezifika ezindlebeni zakho. Uyabona manje ukuthi kuba khona ushintsho olenzekelayo kweyakho impilo. Kwesinye isikhathi izinto uma zenzeka around wena kuba sengathi uke wandlula esimene esithize. Uma kwenzeka into around wena uze kube ngathi in the back of your brain uyayinarrate ukuthi kuzokwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi kuzokwenzeka lokho nalokho, mase izinto zenzeka ngalendlela othi zizokwenzeka ngayo. Noma uma into yenzeka around wena kube ngathi yazi ike yenzeka, uthule bani uthi azi ngathi ngike ngaba lana, ngathi ngike ngandlula mina lana, sekwenzakalile lokho, ngathi manje I'm reliving lesimo engikuso manje, lokho kwenzeka manje kimi ngike ngandlula kokho. Uyabo, ungazi ukuthi manje ungayichaza uyithini lento, but there is this feeling that you have ukuthi uke waba la kulesimo lesi, lokho kwenzakalayo kuke kwenzeka. Manje ke usuyakhula ke as a self-initiate, uyakhula. Idlozi lakho manje liyaqala liyahlebela endlebeni zakho. Kuba sengathi your inner voice has just become louder. Kuba sengathi yabo le voice lekhuluma kuwe ngaphakathi, i-voice yakhona iba bolder and louder. Ukuzwa kwakho umoya, ama-intuitions akho aba strong ngendlela yesimanga. Uma idlozi seliqalile lizenzela lizikhulisela wena, leso senzo leso idaba zakho zisuke seziqalile ziyakusebenzisa, seyiqalile ziyakuhola, seyiqalile ziyakufundisa kancane kancane usikompilo labo, indlela abaphila ngayo. Sebekutshengisa ukuthi kahle kahle yini le elindeleke kuwe njengomntwana kamoya oyi-self-initiate ozokhuliswa zidalwa zakhe. Ekhuleni kwakho njenge-self-initiate, uma izidalwa zikhuluma nawe kuba sengathi imicabango, kube ngathi uba nemicabango ngemiyalelo ethile, kanti cha kakusiyona imicabango, kusuke kukhuluma idlozi lakho elikwembethe eliqubuka kuwe. Uma uyi-self-initiate kuyenzeka ukuthi izidalwa ohamba nazo, idlozi elikwembethe lizifikele kuwe siqu salo ngalendlela ababeyiyo besaphila. Uma uyi-self-initiate, idlozi elikwembethe liyakuvakashela lifike kuwe ngalendlela ababeyiyo besadla anhlamvana. Kufike ikheshla lizokuvakashela nje siqu salo, ulibone njengoba usukubona ugogo lethu, nibukane nikhulume ngamehlo, ubone ngoba esenyamalala ukuthi hayi cha bengivakashelwe isidalwa sami. Izidalwa ziyakuvakashela zona siqu sazo uma uyi-self-initiate, ungumntwana kamoya uhamba namakhosi. Ubona kanjani ke njenge-self-initiate ukuthi sekuyisikhathi sensebenzo na? Ubona kanjani ukuthi sekuyisikhathi sokuthi wena wamukele ama-clients na? Ngamaphupho uba sensebenzweni, uyaqala wena ube sensebenzweni. Ngichaza ukuthini na? Ngichaza ukuthi manje idalwa zakho seziyakuthatha ngamaphupho ziyosebenza nawe. Uma ukuthi uphathiswe izinkambi, ungumntwana kamoya oyi-self-initiate obizelwe entwasweni yamaphupho, uphathiswe izinkambi, ziyaqala manje idlozi lakho likuvakashela.
idirected emhlane nikhuphuka intaba noma lihamba nawe likubambe ngesandla nikhuphuka intaba niyapi manje niyosebenza. Nenzani manje la? Liyakufundisa. Likufundisa ngemithi. Liyakhomba imithi, liyakufundisa ukuthi lo muthi lo okwenza ukuthi nokuthi. Lesihlahla lesi senza ukuthi nokuthi. Uma umntwana kamoya uyokhuleka esidulweni, isidulo senza nomsebenzi lo nalo. Uma ufisa ukuxhumana nomkhubulwane njengomntwana kamoya, ukwazi ukhuphukela entabeni ufike esicongweni sentaba, ufike wenze lokhu nalokhu. Uma ufika entabeni, usikompilo lakhona ukuthi wenza nje. Ukwehla kwakho nje entabeni uqala inyawo zakho zinyathela intaba, usuyayibona intaba. Ufunda kanjani intaba? Ufunda kanjani ukuthi kumele uphume ubhekephi? Uyaqala manje uyafundiswa ngehlane ukuthi uma ufika ehlane yenza njani, usikompilo lasehlane yiliphi, imaphi amagxolo aphilisayo, izidalwa zakho ziyakufundisa. Asike sithi-ke kawuphathiswanga ezinkambi uhamba nabamanzi, kawuphathiswanga ezinkambi. Sesiyakuthatha-ke manje idalwa zakho ngamaphupho, zihamba nawe ziye emanzini. Kwesinye isikhathi uye empophomeni, uye emvuleni, uya esizibeni. Bayakufundisa emaphusheni lakho ngosikompilo lensebenzo yabamanzi. Lapho uyayibona usemanzini ukhulekela abantu, uyayibona usemanzini uhlambulula abantu, uyayibona usemanzini ukhulekisa izimo zabantu, ubhabhadisa abantu ulwisana nemimoya usemanzini, ukhuphula izithunywa zabantu. Uyasebenza wena manje usemaphusheni, kodwa idalwa zakho ziyakuthatha zihambe ziyosebenza nawe, wena usensebenzweni yamaphupho. When as a self-initiate, you start healing God's people literally in your dreams. You are healing in your dreams. Uyelapha wena ngamaphupho, usensebenzweni ngamaphupho. Okulandelayo ke manje izidalwa zakho ziyaqala ziyakhulisa. Seziyakunikeza manje izikhali ozozidinga kulendlela yakho kamoya. Uyaqala manje uyathonga, uqala bakunikeza izikhali zikamoya, unikezwa ishoba. Thwa nali shoba lenkonkono uzothola isitoro esithize, noma uhambe uye esitoro noma uhambe uye esitoro uyatshelwa ngamathongo ukuthi udinga ishoba lenkonkono. Uhambe uye esitoro uthola ukuthi uzobona ikhehla, uthi mawungena ubona ikhehla likulandela, lifike lithatha ishoba lishaye ngeshoba lihambe likutshengisa ukuthi nali ishoba nami. Izinto zakho kawuzenzi ngokungabaza noma ngokungathekisa. Uma uyi-self-initiate, izidalwa zakho ziyakuhola zona, zikunikeza ama-direction. Kawungathekisi uma uyi-self-initiate. Usukuwazi nje ukuthi kumele ngenze u1 no2 no3 no4 ukuthi nokuthi ngizokuthatha kuphi. Uyabo, uyaqala manje unikezwa amathusi, unikezwa izambatho, unikezwa amabhayi, uyakhuliswa yonke zonke isikhali sikamoya onikezwa sona ngasinye sinomsebenzi waso ekumele siwenze phezu kwesimo sempilo yakho naphezu kohambo lwakho uqobo. So konke okunikezwa kona kumele ube nako ukuphakamise, ngoba uma uyi-self-initiate ithonga into liyibuyisa kathathu. Okwesithathu ubonakala njengehlongandlebe elingezwa, uyandlula lapho. Obekumele umbathiswe wona amandla, bekumele umbathiswe wona ngalesikhala bakunikeza sona, wangasiphakamisa wena waba yihlongandlebe, ithonga liyandlula. Sho ukuthi wena usuluzile lokhu ubuzombathiswa kona. Isikhathi asikho phela manje, sisensebenzweni, siyasebenza. Abantwana bamvile nqange bakulinde wena ukuthi uhlale phansi usebenze, ube nama-client, uphilise abantwana bakamvile nqange. So yonke into abakunikeza yona manje uyayiphakamisa. Uma bekunikeza something uyaphahla, ubike ukuthi abantu abadala ngiyabonga ukuthi ningitshengise nasi isikhali sikamoya, ngiyathembisa amandla mayengakabi bakho, ngiyathembisa abantu abadala ukuthi ngizonilungisela, ngizokuthenga amandla bese ninginawo. Bengisacela ukuthi ningiphe amandla ukuze ngizokuthenga. Asike sithi ke amandla unawo, asike sithi bakutshengisa isigubhu.
uyasho abantu abadala uyaphahla abantu abadala ngiyasibona isigubhu eningipha sona ngiyathembisa abantu abadala ukuthi ngizovuka ngihambe ngiyosithenga uyasithenga lesigubhu leso uyasihlambulula uma ukuthi ke kusho ukuthi hlambulula khehla uyakela uyasiphahlela ke uyasikhulekisa uyosibika kubantu abadala uthi abantu abadala nasi isigubhu ebenisicelile benisacela umnikazi waso asembathe ukuze sizokwazi ukwenza lo msebenzi esibizelwe wona ukuthi siwenze mina ngokwazi kwami nokuqonda kwami kangazi ukuthi lesigubhu lesi umnikazi waso bani ufuna ngisebenzise kuphi kanjani besacela ukuthi ningikhanyisele yabo uza nemiyalelo ecacepha okay idaba zakho manje ziyatshela ukuthi azeke sikunikeza ithusi zizokutshela ukuthi nale thusi umsebenzi wawo wale thusi leli holo ithusi ulinikezwa ubani uzoliphakamisa kuphi uzoliphakamisa kanjani ngawungathekisi ukuthi manje nginikezwe ithusi angazi mina ngizolenza njani cha as a self initiate wena udonsa kuphi emoyeni so yonke into onikezwa yona iza nama instructions kawungathekisi noma ufunisele ukuthi njoba ngiphiwe lokho ingabe kusebenza kanjani cha wena uma ithongo lakho likumbathisa something likumbathisa nemiyalelo yokuthi lento elimbathisa yona usebenzisa kanjani khumbula phela wena ukuthi umisiwe ukuthi uzomela leli dlozi leli eselikelandlula kule ndlela leli wena uzoqhubeka kuphi la agcine khona yena as a self initiate njengomntwana kamoya manje abantu abadala ke sebeyaqala baku-expose kuma-situations la khona kumele wena usebenzise konke okufundiswe kona yithongo ngamaphupho konke manje obukufundiswa kona sebekunikeza benza izaba bavula indlela bamisa izimo phambi kwakho la khona sekumele usebenzise lolu lwazi obekade ulufundiswa lona sonke lesikhathi as a self initiate okay manje ama client ayaqala yangena okay ama client ayaqala yangena azofuna usizo kuwe khumbula iclient kaxoshwe ungalenzi iphutha lokuthi uma umntwana kamoya efika kuwe ezofuna usizo ebese wena uyamxosha khona istory ngesikhumbula mina ngithe ngingakaphothuli as umntwana kamoya afika sikimo uMadladla uzohlola angikwazi nokuhlola ngoba angikakahlali phansi so angikwazi ukuhlola angikakahlali phansi ngizokuthumela komkhulisi wami ongikhulisile uzofika kuhlole ngoba mina angihloli mina ngikhumbula ukuthi ngisinhlezi ngixoxela ukuthi ngabaleka esigodleni sikaNtshosho kwazi kwafika isikhathi sokuthi ngiphothule ngibalekele ukuhlola ngenxa ukuthi ngangisaba ukuthi ngizothi uma ngihlolela umuntu ngithi ngiyamhlolela angawuphilela umoya ngisabathe kwawukuthi angawuphilela umoya so ngabaleka ke esigodlweni sikaNtshosho ukuthi ngihlole ingaze ngaphothula ngingaze ngihlole kangaphothuli afike kuMadladla athi ke uzohlola iwangikhipha kwi-comfort zone yami ngithi mina ngizokuhlola kanjani konje ngizoqala ngibekephi ayengeke ngize ngihlole mina ngimhambise kuNtshosho ayohlola uNtshosho aqale ukuhlola uMadladla agcine emhlolile kuMadladla mase emhlolile athi nina umntana wokuqala kuMadladla athi nina umntana wakho lethi thonga qhubeka ukhulise na ingane yakho le ngizoyenza njani ingane uzoba kanjani ngizokhulisa kanjani ngibe nezinyane esimene sikamoya ekubeni nami ngisakhula so uMadladla kwaba umntwana wami wokuqala ethongeni owangikhipha kwi-comfort zone yami owafuna ukuhlola wafika nje esithubeni wathi uzohlola okay as a self initiating ayaqala manje ama clients ayangena azofuna ukuphila kuwe uwasebenze bawuphile lo moya uyaqala manje usohleli phansi uyasebenza abantu bakamoya kodwa ubasebenza mahala
uma bekubuza ukuthi hawu malini gogo noma makhosi engabe inkomo yakho kuzoba malini, umqondo wakho vele ube blank. Umqondo wakho uvele ube blank, ungazi ukuthi kumele ubachargeni, ubasebenza mahala bahambe. Kuze kufike isikhathi la khona ithongo selikutshela ukuthi sekuyisikhathi ke manje sokuthi usebenze. Inkomo yami izoba yile mali. Inkomo yami izoba yile mali, uzosebenza kanje, usebenza ngalesikhathi nangalesikhathi. Okay. Uma uyi-self initiate, ungumntwana kamoya oyi-self initiate, wena kawubi ne-title ukuthi mhlambe kuzothiwa wena ungumthandazi, ungumprofethi, uyisangoma, uyinyanga. Uba nje i-combination of everything. Awunabo i-title ukuthi wena kuzothiwa ubani, because uphakamisa udonsa umoya kuzo zonke, kuwo wonke lama-title lawo. Uyakwazi ukuprofetha, uyakwazi ukusebenzisa amakhadi, uyakwazi ukusebenza online, uyakwazi ukuhlola online, uyakwazi ukuhlola umuntu oseguli usenyukhasela, so uyakwazi wena ukuhlola online. Awusebenzi ngamathambo kuphela, uma ukuthi amathambo unikezwe wona uyasebenza ngamanzi, uyakwazi ukuhlolela abantu ngamanzi, uyakwazi ukuhlolela abantu ngezibani, uyakwazi ukuhlolela abantu ngezibuko, kuningi. As a self-initiate, uba i-jack of all trades, so you don't have a title nje ukuthi wena kumelaphi wendabuko, wena ungumelaphi obizelwe ensebenzweni yokuthi uzokhulula nokuphulukisa abantwana bamvele nqanke ngaphansi komthunzi welanga. So mabekubuka abazi noma uyinyanga sasangoma samthandazi, awubusaqondakali ukuthi wena uhlobo lini, wena wabona udonga likamavuso. Awubusaqondakali ukuthi kahle kahle yini ophathiswe yona. Yabo, mina ngumthandazi kodwa ngineshoba, nginesigubhu, ngisebenzisa impembe, nginomlozi, sebenzisa amanzi, ngiyahlola ngamanzi, ngiyahlola ngekhandlela, ngiyahlola ngezibani, kanginawo kangabi nawo amathambo, sazoba nawo amathambo, ngiyahlola ngomlozi. Yabo, ngi-jack of all trade. Yabo, uma ubuka ngeke uzwazi kahle kahle ukuthi ingabe udonga ithini indaba kadonga. Uma ubuka nje ngiyathembisa ukuthi ngingaba sangomanyana kodwa esinganabuhlalo because angiqizanga galutho. I'm just natural, so kodwa angithembisi because nisho ithongo lami liphakama liyabhonga njengengonyama. Uma liphakama ikhehla lihlehlisa mina, indlela eliphakama ngalo liyabhonga njengengonyama. Mama khehla ayazihlolela, ayazihlambululela, ayazikhulekisela, enza yonke into esebenzisa leli dokodo likagogo lethu. So mase uyangibheka nje wena ungathi ngiphethe ini ngomthandazi ngompela noma yabo, uba i-jack of all trade ngalo ndlela ke uma uyi-self initiate. Bantwana kamoya asikhulisanelana ke, uma uyi-self initiate ingabe impande ozosebenza ngayo uyithathaphi? I-self-initiate impande liyithathaphi? Okay. Uma uyi-self-initiate, impande ozoyiphakamisa as a self-initiate, impande yaleli dlozi elikwembethe. Kanjani? Khumbula ukuthi ngitheni, angithi ngithe idlozi eliphakama kuwe eliqubuka kuwe ngaleso sikhathi. As a self-initiate usuke unobukhosi. Akaze ngizwe ukuthi kwakhona i-self-initiate enganabo ubukhosi, kodwa ake ningixoxele kuma-comment. Okay. As a self-initiate wena usuke uhamba namakhosi, unobukhosi. Idlozi eliqubuka kuwe laphila, ladlula esikhupheni, lakwenza konke osikompilo okwakumele lwenze, kwazi kwafika la ephothula khona aba ngumelaphi wendabuko, ungaba inyanga noma isangoma. Yabo, wasewalala-ke manje usevusa wena, umisa wena, uthi ngawe ngizoqhubeka la ngangcele khona. Khumbula ngesikhathi ehamba eya entwaseni aze aphothule, wayithola impande yakhe. So wena impande ozoyiphakamisa, impande yalesidalwa esiqubuka kuwo. Athi ngenze example ngami. Mase kuthiwa mina uGulethu, mina Mzilikazi kaMashobana, ngiyi-self initiate, impande engizoyiphakamisa mina
Mzilikazi kaMashobana impande kaDonga likaMavuso. Ngizophakamisa impande kaDonga uDonga ayeyisebenza ngayo esigodlweni sakhe. Ngizophakamisa lo mpande uDonga uzovusa impande yakhe ayivuse kimi. uDonga uzovusa impande yakhe ayivuse kimi anginikeze impande yakhe. Yiyo le engizophakama ngayo esigodlweni sami impande kaDonga. uDonga ubani? Yileli dlozi elingembethe elikubuka kimi elifuna ukuthi ngiqhubekela ligcine khona elimisa mina ukuze lona umsebenzi walo wethonga uzokwazi ukuqhubeka la yena agcina khona. Angazi uma kuyakhanya yini. Bantwana bamoya sengivala ngifuna ukuthi ukhumbule ukuthi njenge self initiate idlozi uhamba nalo laya esikhupheni lathwasa la uthwala umnqwambo wedlozi laphothula ephehlweni la uthwala umnyezane wedlozi lahanjiswa endumbeni lalo lapho uthula la kwenza konke akukho eshoda ngakho. Uma ke abantwana bakamoya besibeka amabala uma uzwa inkulumo yama self initiate abelaphi bendabuko abandlula kule process yentwaso bengayizwisisi futhi bengayamkeli bebeka amabala. Isiphi isidingo sokuthi uma kuphakama kuwe amakhosi omhlaba anyathela ngezinyawo zawo akwazi ukufeza uhambo lwabo, akwazi ukudlula entwaseni la kwenza konke? Uma idlozi ezoqubuka kimi lingashodi ngalutho la kwenza konke, kungani mina ngilindeleke ukuthi ngiphinde ngihambe indlela efanayo neyedlozi elingembethe? Uma ngase kuthiwa ngiyahamba ngiya ephehlweni ngiyokwenzana ephehlweni, okokuqala mina kangikhothami. Angikwazi ukuqala ugobela. Ngikuqala kanjani ugobela ngihambe ngemanga amadolo ngihambe lokugobela asimele qhamuka ugobela ngisho ihawu zempande yakhe nemithetho. Angikwazi ukwenza lokho, mina ngihamba namakhosi. Ngakhothama. Ngangikuqela. Hayi ngoba ngizikhukhumeza noma ngizibona ngingcono noma ngiyibona sengathi isiphiwo sami singcono kunesabanye abantwana bakamoya noma ngiyibeka phezulu. Cha, uzalo lwami. Ngangikhothama. Mina umqhele wedlozi nganikezwa wona, umqhele wobukhosi nganikezwa wona ebuzalweni bami. Ngiya kanjani ke ngiyoguqa ukugobela, ngiguqa ukugobela ngimbukele phezulu ngithi baba kwakungekwazi. Ngiyinobukhosi self, ngiyinkosi self, so I can't do that. Angikwazi ukuhamba indlela uDonga ayihamba. Angikwazi ukuphinda iprocess uDonga ayenza ukuze ngizohamba ngiye entwasweni. Ngisuke ngilekelela ledlozi equbuka kimi ngaphakathi elikhalayo elidinga ukuthi lilekelelwe ukuze kuzokwazi ukuthi liqubuke liphothule kuwo wonke uhambo likamoya ukuze lizokwazi ukusebenza lize libizwe ngomelaphi. uDonga wahambe kwenze konke nesigodlo sakhe. Mina ngavusa isigodlo sikaDonga. Angikwazi ukuphinda indlela efanayo neyamakhehla angembethe. Ngiyathemba abantu abamoya ukuthi inkulumo yami ngiyibeke yahlala njengentombazane, ngayibeka ngezizotha nangenhlonipho. Kwangabi khona engibanyathela amakhona. Kona makuzwa kule process yokuhlaziya ama self initiate nokuthi aphakamisa yiphi inkulumo nosiko mpilo labo, abantwana bakamoya kusekude vele ukuthi bayamkele lengulo ukuthi khona abantwana bakamoya abakhuliswa amathungo abo. Bantwana bakamoya ngokwizithoba sekufike egcineni kwesifundiso sanamhlanje la khona besikhulisana khona. La khona besikhulisana khona ngama self initiate ngentwaso
kanye nanentwaso yamaphupho. Ngokhulu kuyithoba ngithi ngiyaphaphatha, ngishaya isandla phezu kwesinye, ngithi update obumnyama kuvela ukukhanya. Set.